Asithathele ithuba ke press nibekele zonke indawo la sifika khona ngomsakazo yonke emkhulu la KwaZulu Natal ungakhohlwa nokuthi uyasithola kahle kakhulu nakumabona kude wala isifundazweni KwaZulu Natal sifinyelela kweke namhlanje wasengishilo sila eBergville sisazothola ukuthi kwenze njani ingane sibe la eBergville namhlanje kangihambi ngedwa uhlelo ngizodudula nje kamnandi ukhona ungqongqoshe ikhona inhloko yomnyango bakhona nodokotela ke enibacelile sesaqala ke uhlelo la mphathi ukuthi ke mawukuthi lapha ku Facebook page yomnyango bayakwazi ukungena abantu bebike ngezifo ehlukahlukene ukuthi ke sicela ke nisikhulumisele ukuthi sicela ke sithola ukuthi ke kuyasisiza kakhulu ngoba sesikhuluma ngezinto ezirelevant kubona abantu khona nje video esike sayifaka laba engage nayo kakhulu bebuza imibuzo ehlukahlukene sayisicha ake simlandeke lo dokotela obekhona kuyo le video sizoxoxa naye beyibuzele kuye bukhoma nesikuthola ke kuyinto exciteayo kakhulu masibuka umshado osukhona phakathi kwezokuxhumana o Facebook no social media ubasebenzisa nansi nemsakazo nawo nomabona kude ukuhlanganisa konke together iyafinyelela imlayezo emakhaya usuku olukhulu kwelelo usuku labantu besifazane la ezweni siyazi ukuthi inyanga iyonke nje kusuke kubungazwa abantu besifazane la sikhuza khona sithi umuntu wesifazane akahlunyezwa umuntu wesifazane akashawa umuntu wesifazane uphathwa kahle sikhule futhi ke sithina sile generation ekhule sekuthiwa nje siyalingana kahle kahle nabantu besifazane besithola ngisho ama opportunities afanayo ngiyangixoxela abantu ukuthi thina sikhula kwakudlalwa ngisho karate sijima nabo la besifazane akubhaqa umuntu wesifazane usho ukuphuka ekubulala ngokarate manje ke lento ukuthi abantu besifazane kuyalingana nabesilisa sekuyinto engcanti siyangena kodwa isakhona leyo nhlese lapha nalapha esesiyibona kwesinye isikhathi ivela ngisho endaweni efana nendawo yasemsebenzini labantu besifazane uzothola kuba khona ukucindezeleka nokwenza lokho sithe inhloko yomnyango ngoba ikhona la namhlanje ake siqale nje siyibingelele bese siyangena ke ekutheni ke yipi inhlelo mhlambe esinazo kulomnyango eyithinta abantu besifazane kodwa siqale sibingelele inhloko yomnyango Maphisa sibingelele kuwe sibingelele kubabukeli sibingelele nakubalaleli khona lo ithintayo ephathelene nalolu hlelo uqobo lwalo absolutely kwi department sithi we want to emphasize a community based approach to sifuna ukuqinisekisa futhi ukuthi we want to do a preventive approach prevention enye yezinto zawo okwenza ukuthi wenzeke kalula ukuthi siba educate abantu sibafundisa abantu sengiyayithanda ke le ethi sesiqale lo hlelo lokuthi abantu abasho izinto abafuna ukuthi zikhulunywe umnyango kodwa asibaceleke ukuthi uma sesishila bahambe bayozenza ke bona ngoba sofike sibafundisele ukuthi bazi ukuthi uma kunalesi sifo kufanele kwenzeke ukuthi uma ngibone ngathi kunalesi sifo kufanele ngenze kanje kodwa futhi ukuzivikela ezinye zezifo kufanele kwenzeke kanjani okwesibili administratively manje laba abahlale bethi uMaphisa uMosimali abayizweke manje lento ukuthi uthi sekukhona abantu abathi sicela ukukhulume ngalokho okusho ukuthi ine impact lento emphakathini izosiza ke kugcineni uma usuyilandela futhi Maphisa ekutheni kukhona labantu ebebezogula abangeke besagula uma bengasagulanga sekusho ukuthi iworkload eyibhedlela nasemaklinikhi yehla okusho ukuthi umthamo ongena eyibhedlela wehla nemali ekufanele siyispende kubantu usingekho sidingo uyehla so lento iyinhleke uma iqhubeka kanje kusho ukuthi nemali ekuzoyifaka lapha ngizoyehlisa futhi nayo hawu uyabona konke kuyehla phela Maphisa ngithi usezothi umphathi ke uzonyusa nenotch la kuMaphisa anyuse awu kodwa ngiyabona ukuthi ngathi kuyehla kodwa ke Maphisa uthe namhlanje usuku lo mama kufanele siqale sibabonge absolutely sibabonge omama ukuthi bakhona bawomama sibabonge omama ukuthi bayinaka imizi uma ungaphuma wenza unhlolovo ungathola ukuthi umuzi onomama nabantwana nomuzi uqhathanise nomuzi onobaba nabantwana umehluko omkhulu kakhulu omama badlala indima enkulu kakhulu ekutheni sigcine siyabantu kufanele sibabonge ke ngalokho kodwa futhi siphinde sibaceleke omama ukuthi ziningi izifo omama ezibaphathayo kukhona lezi eziku mental health zabo abakwazi yobona ukudila nazo ngendlela ethile kodwa kukhona lezi eziphathelene nabo njengabantu besifazane o cancer of the cervix or cancer of the uterus or fibroids or breast cancer lezo zifo ezinjalo siyafisa ukuthi ngaso sonke isikhathi bahlale bazihlolele ukuthi abanazo yini lezo zifo ikakhulukazi abantu besifazane abaneminyaka engaphezulu kuka 40
manje ngicishe ngathi omama abanye abafuni ukuthi ba omama bafuna ukuthi umuntu wesifazane kanti umuntu wesifazane nje umama ngoba kuyenzeka uthola ukuthi awunabo abantwana owababeletha wena kodwa unabo abantwana abakhulisayo so uma umuntu wesifazane nje uneminyaka engaphezulu ka40 kufuneka ukuhlole nje ukuthi awunayo yini breast cancer uhlole ukuthi awunayo yini cervical cancer uhlole ukuthi awunawo yini ama fibroids uhlole ukuthi uma ubone ngathi hayi isisu sakho awusiboni kahle uhlole ukuthi kwenziwa yini ngoba kuningi okungenza mana ke mawungasiboni kahle suke ukhuluma ngani ngomkhaba mhlawumbe uyabona mawubona usibone ngathi usugadla la kithi cha angithi manje hayi masinga kasi right kukhona lokho kuhle kubantu besifazane ukuthi phela nesizulu siyahlupha ngoba sisasikhuluma kukhona lokho ethiwa inkwabazane uyabona umuntu osifazane nenkwabazane enhle nje hayi uright hayi lento yokuthi uthola laba babekushaya ikarati uthola intombazane inama six pack wena ungapho hayi izokubamba bengithi uzothi kodwa angikwazi ukusho so kuba khona lezo zinto kodwa uma umuntu wesifazane ubonisa isakho sikhukhumala kodwa ungazi yini kune kuyobheka ukuthi kwenze njani yini leyo mehluko kukhona lokho okuhambisana nokuthi ukhulupele kodwa kukhona okuhambisana nezifo so zikhona izimpawu ekufuna bahlale bayibheke kodwa futhi ngifuna ukuthi kulaba esisebenza nabo ngaphakathi asibonge ngoba baba omama kuma patient baba omama kwabanye abasebenza nabo babe omama emakhaya baphinde futhi babe onesi babe ama manager kuningi okuhle bakwenzayo angifuni ukuqamba amanga uhlaleshe ungqongqoshe ngani nalisiye usazobabiza azobabonga uhlale babonga nje ukuthi hayi bayawenza umsebenzi omuhle siyakubonga futhi siyakujabulela kakhulu lo abantu bayangena kwi-page lethu bas-engage babone enye yama-video la udokotela uSibisi ebekade ekhona ekhulumisa into yama-fibroids ebesiqala-ke ukuthola ama-questions amaningi kanganga ama-fibroids abanye bethu ukuthi-ke asakasiphatha abanye bethi hayi lento lenenziwaphi yabo yonke iy'nhlobo zemibuzo sasethi asithathele lithuba simsondeze eduze ukuze eminye imibuzo abayibuzayo sikwazi ukuthi-ke sibabuzele khona la ohlelweni akwazi ukuba engage according la sibindile lidokotela usixoxethe ubani wakabani wenzani la eminyangweni sanibona ngiu-Dr. Sibisi uSenzo Sibisi ngwaSolundi ngokudabuka umkhaya wami kani Mahlabathini absolutely ngokusebenza ke ngisebenza eHarry Gwala Regional Hospital abangayazi ke Harry Gwala ilesa sithi iDindeli eMaritzburg ade ngibuka izibalo lezapha ze teenage pregnancy ayiMaritzburg yalida kakhulu eMaritzburg khona lento abayenzayo angazi kwenzakalani kodwa ke mhlambe angifuni ukuphazamisa udokotela engiwarisho kakhulu ukuthi ku teenage pregnancy bese bakhona nale pregnancy yabantwana abangaphansi ka14 years from 9 to 14 baningi nalabo bantwana leyo nto yasiwarisha ngoba kusho ukuthi kukhona labantu ababantu besilisa abahlulekayo kuyo shela abantu abalingana nabo bese beyala ezingane kodwa ingane na9 years akazoyithinta kanjani ngibona kunokugula phakathi no ukuhluleka nokugula kokubili kuyahlangana maphisa ngoba kusho ukuthi uyahlaba ukubheka untanga yakho nje umtshela ukuthi asike sixoxe asibone ukuthi singafika kuphi nabo kontanga ke bethu ukuthambeza phela kungabi umqansa kakhulu kodwa ke cha asingenela kudokotela udaba obulithinta ke lolithinta ama-fibroids manje ke babe baningi abangenile sobacaphuna nje abambala odaba awusikhele phezulu mhlawumbe ukuthi ngabe ayini lama-fibroids mawuchazela nje umuntu osemgaqweni ongazi ngempela lutho ukuthi fibroids yini ngikhuluma ngani masikhuluma ngama-fibroids sikhuluma ngey'gaxa eziyimilelayo esibelethweni so njengoba imile esibelethweni zimila ezinye zazo zibe nkulu ezinye zibe ncane okusho ukuthi mazincane kakhulu abantu abaningi abalitholi ithuba lokuthi bazi ukuthi baney'gaxa mase zinkulu kakhulu lapho ubona khona abantu sebeqhamuka sebethi hayi kubuhlungu lapha so ngokwemibiko nangendlela okuhlolwa ngayo ezweni zonke iy'ndawo lezi esi-researcha kuzona nabantu aba-researcha kuzona akekho wazi kahle hle ukuthi ngaba yini ebangama-fibroids ukuthi kuze nje kube nama-fibroids kusuka so kwenze njani mhlambe nina dokotela shabelana ngekhathi nisafunda akekho wayekaqagela eklasini leni nona manje akukaziwa kahle maphisa ngaphandle kokuthi
kuyaye kuvama ukuthi umuntu wesifazane ongakaze abathola abantwana amathuba akhe ukuthi abe nama-fibroids maningana. Nomuntu wesifazane uthola ukuthi uke wabathola abantwana wasehlala isikhathi eside engabatholi abamaningana, okwenza ukuthi kucatshangelwe njengoba esho nje uMahlase ukuthi akatholakali kahle ukuthi kungenzeka ukuthi there are some hormonal issues enza ukuthi abe khona. Kodwa futhi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uyabathola abantwana uma esehlinzwa kulaba abathola ukuthi bamthola uthola abantwana ngokuhlinzwa ubonakala ukuthi hawu lo muntu nangu umntwana ukhona yonke into kodwa kune-fibroid. So yingako kusena leyo nto ukuthi kahle kahle kusuke kwenzekile. Kwangcono ngoba kukhona ke nanokundidayo phela bengathi nina nje hayi ziyakhala yonke into. Mhlawumbe ubanike obasengcupheni yalama fibroids yalezi igaxa. So abantu abasenkingeni kakhulu njengoba esho umphathi wami ukuthi mawuke wawumuntu mhlambe othatha isikhathi kwaze kwadlula iminyaka eyishumi ntathu ungakaze ubelethe. Yebo, kuyaye kube khona inkinga yokuthi kungenzeka ukuthi ube nawo. Asisho ukuthi mawuna 30 noma una 30 bani ungakaze uzoba nama-fibroids. Yes, kungenzeka risk phezulu kubona. Okunye abakubalayo futhi ukuthi uma kuwukuthi ekhaya kwakuba khona umuntu okwaba nawo. So lento lobonto ukuthi genetic konto ku generational. Bonke khona okwaba nawo ekhaya and the likelihood ukuthi ube nawo nawo basengcupheni yalokho. So yikho abantu abaningi mawuxoxa nabe bethi mangathi masenishadile nishade early nje noma 20 bani vela niphuthuma ukuthola nezingane kuselapho uze ningabi nalezi inkinga ezisuke sezifaka nokukhula phakathi. Yebo, kuyaye kube lula kanjalo. Kodwa siqale ngokushada phela. Awuba-ke kazi bani wabeka lo mshado. Kodwa ke kule maphisa sifake nethi Mahlase izathu sokuthi asibathole sisebancane abantwana ukuthi kuyenzeka uma ngabe senibathola senithe ukukhula ikakhulukazi la kumuntu wesifazane uthola ukuthi sekukhona ama-abnormalities emntwaneni. So zonke lezo zenza ukuthi sithi kodwa futhi asiphinde sibheke the economics part asibheki kakhulu ke njengodokotela. The economics part. Uthola umntwana nina 55 seniyasuka lapho nina senikhathele ukusebenza niyampesha niyikhulisa ngani lengane. So kungcono nimthola umntwana nisekahle nisazokhula nani shizile naye. Nakho absolutely cha mina ngifuna ukubona ukuthi ke ngingakwazi ukwavikela ukuthi angagcine ngithola ikhona ne prevention yokuthi cha uwabophe njengazafike. Ake ngibele emuva kancane khona okusalile kulezi zinto engenzeka zikufaka inkingeni yokuthi ungaba nawo amafutha. Okunye okubalwayo okukhulu kakhulu utshwala. Utshwala, ikhofi, mawuphuza ikhofi kakhulu umuntu wesimama. Lokho kuyabalwa nako ezinto ehlawumbiselwayo ukuthi ngakubala. Nakho ukuthi uqale mhlawumbe kwesikhathini ke okungekho sekucontrol yomuntu wesimama ukuthi uqale esikhathini usamncane kakhulu. So laba ngaphansi kweminyaka eyishumi beqala kwesikhathini nabo basenkingeni eyela. Bese kuzokhulunywa ngezinto ke ezidliwayo. Okuyizona abacabanga nayo ukuthi ziwumthelela wokuthi ube nawo ama-fibroids. Njengokuthi nje abantu abaningi sebedla inyama ebomvu kuphela. Konke lokho okunye okuhamahlamvu ama-vegetables abasakudingi. So kuyakhuthazwa ukuthi ukudle lokho ngoba ungakudli lokho kuyasolakala ukuthi nako kumthelela. So mase siza entweni zokuthi sithanda ukuvikela ama-fibroids kahle kahle ayikho into ongayenza eqondile siyazi ukuthi le ngakuvikela ngoba indalo nje kuhambisana konke nalezi zinto ezihlambiselwayo ukuthi kungenzeka kube izona ezibanga ukuthi unama-fibroids. So umzekelo nje fanele uqinise la kuma-vegetables. U-exercise exercise nama-veg. So uku-exercise kukabili. Okunye engakubalanga okuhlangene nako ukuthi ngenza kube nama-fibroids indaba yama-hormones lasemzimbeni. So umuntu wesimame unayo lo progesterone no estrogen amagama amakhulu la sinesawabala kwabanye kodwa nje sithatha ukuthi ama-hormones. So lawo ma-hormones lawo nawo umthelelo ekutheni ube nama-fibroids nokuthi akhula kangakanani. So njengoba sibala ukuthi ukupreventa exercise mawu-exercise lawo ma-hormones ayalawuleka. Ahlala esesimeni esi-right. So yikho kuthiwa noku-exercise kubalulekile khona uzokwazi ukuthi uwagcine
esesimeni ese-right angakwazi ukuthi akudalela inkinga Okay. later on. Uthi useyile ezibhedlela engathi ukusizakala akukho kangako manje usecabanga ukuya kulezi zinto ke lezi ezinye ezibalwayo ogobho nokunye ufuna ukuthola ke advice kudokotela ukuthi ke engenze njani kuleso simo kuyasebenza lezi zinto ogobho. Ake ngiqale ngibeke kanjena. Uma uye esibhedlela usuke uye esibhedlela uyolashwa ngokwesilungu. Izinto ezinye abayibalayo njengawo ugobho nje. Izinto lezi eziherbal Okay. ezisetshenziswa abanye abelaphi abangebona labo basebenzisa okwesingisi. So thina ngokwethu esikusebenzisa ezibhedlela kuyisilungu kakhulu. Okay. So impendulo eqondile angifuni ukumdukisa ngoba lokhu Kwesintu. kokuherbal kunabantu babo kuyibona ngempela abakwazi ukukusebenzisa. Okay. Nathi sikubona impela enkundleni zokuxhumana ukuthi hayi umuntu mayisebenzisa ugobho kuba ngconywana kube njena kuphele nenhlungu. Akusho ukuthi lokho akusebenzi. Okay. Ngokwezinto abayisebenzisa abantu mabebona ukuthi kuyasebenza kuyasebenza. Okay. Into esilwa nayo ukuthi mayebona umuntu ukuthi sekunama side effects noma kuneyinkinga ezinye noma ekwazi ukuthi kuyaba neyinkinga ngoba phela umuntu osuke emnike leyo nto leyo kwelapha fanele amazise ukuthi mawuthatha lokho nakho kungenzeka nakho kungenzeka Yebo. nakho kungenzeka Okay. nakho kungenzeka. Iyezwa kahle. So kubalekile ukuthi nabo labo bantu abathola abasebenzisa amakhambi endabuko kube ibona babachazelayo. Okay. So lokho kubalula kakhulu ukuphendula if ukwazi ukusebenzisa leyo nto noma ujwayele ukuyisebenzisa. Ake siye lapha ke kukhona umfethu lapha ku Facebook page yena ke ubuza udokotela la uthi ke awukodwa Nkosi ngihlanganisa u42 eminyaka manje ingane anginayo nginomkhaba kodwa angizele isilumo singiphatha kuze kusemnyango ingathini mhlambe into lapho ke Ngaphambi kokuba simphendulelo akasibili emuva. Izimpawu zawo ama fibroids yiko lokho akuchazayo Okay. kwakhona. So ama fibroids njengoba kade ngisho ukuthi khona akhula bemakhulu amanye abemancane abonakala. Okay. So okunye okubonayo if esekhule kakhulu yikho ukuthi ube nesisu esithanda ukuba sikhudlwana. Madoda Njengoba uthi awekho ke ethi- ama fibroid lapha Nkosi Hayi uphephile wena abesimame Abesimame, phela bese ngibuka phela lomkhaba ngetawu zakhala nakho ke So uma ukuthi kuyisimo esinjalo uyabona ukuthi isisu sakho siyakhula ngokungajwayelekile. yes Njengomuntu osimama uyazazi wena ukuthi hayi engathi akusahambi kahle la khona sekukhulile. Uvumelekile ukuthi uhambe uyocheck okay esibhedlela noma emaklinikhi uyobona odokotela nonesi bakwazi ukuhlola okay ukuze kubonakala ukuthi akuwona yini ama fibroids akuhluphayo. okay Njengoba yena ekhuluma ngokuthi ingane akanayo at 42 ama fibroids anayo ke leyo nkinga ukuthi akubangela ukuthi it's either uyalahlekelwa ube ungazi noma wazi ukuthi Okay. usubambile umuntu osimama oh ngenxa yendlela ahlezi ngayo ama fibroids esibelethweni sakho okay ngenzeka ingane ichitheke ingahlali. okay Kwesinye isikhathi uthola ukuthi azovimba indawo la kufanele kuhlangane khona ingane. khona ukumuntu wesilisa neqanda lowesifazane Okay. ukuze kwenzeke lapha ingane Umntwana. kuyizohlala la Sure. esibelethweni. Uthothi uma ifibroid mayizohlala lapha iblock leyo ndlela. Yilokho wesikubiza ngokuthi infertility ngoba ugcina ungasakwazi ukuthi ukwenze. hawu bakithi Ukuthi uthole umntwana. Kodwa akusho ukuthi mawunama fibroids angeke ukwazi ukuthola abantwana. okay Kungamele nje ukuthi usise ayohlolwa kubonakala ukuthi yini abangisiso sibesikhulu bona ukuthi yini emvimbayo ukuthi angakwazi ukuthola abantwana. nangomunye ke uthi uya kontusi igama lakhe ngiyamprotecta nje ngegama babhalile kodwa bona ngegama lakhe uthi yo Jehova mina nginawo ngibona ngezimpawu isisu sami simane sikukhukhumale ngathi ngikhulelwe ama feelings angiphelele nje nginazo nezinsumpa la ngasezinqeni angikhona ukuthola ingane lapho ngo27 ngaba ne ectopic pregnancy angazi noma kwakudalwa yikho yini lokho ngenza ioperation esibhedlela bakhipha ingane yami bathi ngisangaphinde ngikhulelwe Kuba nomehluko uma ikhuluma nge-ectopic pregnancy akujwayelekile ukuthi ama fibroids abange ectopic pregnancy. okay Akujwayelekile ngempela ngoba igaxa lezi ezihlala isikhathi esiningi esibelethweni. okay I-ectopic pregnancy into eyenzeka izokwenzeka
le mathubhini phezulu la kuhamba khona ama-sperms neqanda kuyohlangana khona. So lokho njengoba bemtshela ukuthi usengakwazi aphinde ukuthi athole ingane babeqinisile ngoba malisasebenza elinye ijubu usengakwazi futhi ukuthi uphinde ube nayo. Futhi ithemba likhona lapho. Ithemba likhona ke. Mhlawumbe ningisondelele lapho. Okunye kumele akusukumele ke njengoba ekhala ngokuthi kunaney'nsumpa. Kumele akusukumele lokho ngoba izinto ey'kanjalo nazo ezinye izinto ey'lidele ekutheni ube nomdlavuzane omunye ke wentombazana zokubeka ngentombazana. Yes, Khona sisitho inyama lesangasese. lezi ngaphandle sibiza ngo-vulval cancer. Yes. So mayingayi kuyolungisa indaba yalezi nsumpa. Yebo. Nako kungenzeka ukuthi kumlidele ekutheni abe nayo cancer. Yebo. Mhlambe ke ngizomthatha beyogcina umakhulukhulu la uthe uHadebe. Mina ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi abuye ama-fibroids uma usuwakhiphile noma ngingazivikela kanjani ukuthi angabuyi benginawo bangikhipha wona eRob Ferrara Hospital ngacishe ngafa sekuvaleke ngacishe ngafa sekuvaleke ngisho umchamo uthi kuyenzeka nabuye ke mayise wakhiphile. Impendulo elula kuyenzeka impela abuye. Kuyenzeka abuye ngoba indlela zokwelapha ama-fibroids ziningi ehlukahlukene. Okunye kwako kusebenzisa imijovo, okunye amaphilisi. Okunye kwako kukhipha wona wodwa okwesikubiza nge-myomectomy. Sikhipha wona wodwa ama-fibroids isibeletho sisishiye. Kuleyo operation kungenzeka ukuthi ngesikhathi kukhishwa lawa amakhulu kuphela akhona. Lawa amancanyana angatholakalanga noma angazwakalanga noma ngesingekho isidingo sokuthi anyakaziswe ngaleso sikhathi. Especially if umuntu wesimame esathi usafuna ukuba nengane. Ikuzokhipha wonke ama-fibroids umbisibeletho singagcina singasebenzi ngaleso sibeletho. So if kukanjalo kuyenzeka kube khona asalayo amanye aphinde aqhamuke noma aphinde ayebuyele wona ngesikhathi abuya ngaso. Cha ngizobathatha laba ngibahlanganise bese uzala ubuwagoqa nje besikhathi asekho kumina nginika iminute. uPrecious uthi ibhlungu lento nginawo nami ngisizwa ugobo ngabe uphephile ukusebenzisa ke qanibo usuphendulile lo. And then uThembeni uthi yena ngivalekile angiyi esikhathini angazi kwenzakalani sekunesikhathi kwenzeka ngaya eclinic ayikho into abangisiza ngayo uma kunosizo engingaluthola ngiyacela ningisize. Ungamgoqela ke nje leyo nje ukugcina. Uvalelekile esikhathini akayi. Osisi nje bekhuluma ukuvaleka esikhathini kuney'mbangela ey'ningi. Isikhathi esiningi kuyaye kube ukuthi mhlawumbe ama-hormones la kade kukhulunywa ngayo ekuqaleni. Yes. Iwona phela lawula ukuthi umuntu ayesikhathini. So khona abantu angazi iminyaka yakhe ukuthi mingaki. Khona abantu othola ukuthi at 35 umuntu already useqalba nenkinga esikhathini lo esikubiza nge-premature ovarian failure. Okuwukuthi amaqanda akhe ayaqala akhathale angabe asebenza. Absolutely. So fanele uyocheckwa kwakona lokho kuthathwa amagazi kubonakala ukuthi ngabe amaqanda akhe asebenza ngendlela na. Sidlule lapha emaqandeni kuma ovaries. Udlulele ngenhla khona lapha engqondweni okukhona okunye okudirector wona ama-hormones la uthi asebenze ezansi. Absolutely. Kwakona fanele kuhlole ukuthi ngabe kwakona kuphazamisekanga yini ekunikeni i-direction la ezansi emaqandeni ukuthi asebenze. Bese kuba okunye-ke okuseceleni o-thyroid mhlawumbe umuntu mayizoba nesigaxa la abanye banoshukela abanani kuyacontribute lezo zinto. Absolutely. Ekutheni ungakwazi ukuya esikhathini. Hayike ngoba udaba olude lo ngiyathemba ukuthi ngamela asondelele nase clinic noma odwa ushithi seyile clinic mhlawumbe kufanele sithole indlela yokuthola inamba yakhe simxhumanise direct nawe nikwazi ukuyixoxa buduze indaba niyithola ngabe ukhuluma ngani na siyalithatha leli thuba nje ngamafisa ukuthi ungaphi ukuze singathi azathemba ukuthi uzohamba afika abonane noMahlasi kanti ayihleleli lapha nje uvela awela umgwaqo angene eKing Edward konje eVictoria Mxenge. Yes. Hayike ike kakhulu soyithola inombolo yakhe sikuthole konke sothatha lethuba ngelikhulu ijubane siye lapha kudade wethu ke okhona la namhlanje sister uMary Ann Goli ngisho kahle. Yebo. Uyaphila ma? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Usibingelela usitshela ukuthi ubani wenzani la eminyangweni? Ngibingelela donke abakaZulu Natal. Eminyangweni waka health ngingunesi engisebenza eCrisis Center. Okay.
ngaqala ukusebenza eMnambithi esibhedlela ngo-1990 1 September. 1990 Yes. singakazalwa madoda yo hayi cha kushuthi ke impela hayi uyishaya kakhulu mhlambe ke umuntu uzoyibuthi kuyini lento yothuthuzela care center ayini lama care center. So ama-Thuthuzela Care Center noma ama-Crisis Center ama-center abekelwe ukuthi asize umphakathi mayelana ney'nkinga ezibahlangana nazo njengokudlwengulwa, Okay. o child abuse, ukuhlukumeza kwey'ngane kwabantu besifazane, ukuhlukumeza kwabantu abadala, nakho lokuthi sithi u-gender based violence. Yes. Sinema-service amaningi-ke khona esiwarendayo. Okay. Uthuthuzela no-Crisis Center kuhlukene kancane. Oh, okay. Ama-service onke ayaprovidwa ku-both indawo. Okay. But kuthola kuma-Thuthuzela Center bakhona abantu like amaphoyisa akhona khona lapho. Okay. No victim empowerment officer bakhona lapho. E-Crisis Center ngathi nje Thuthuzela encane engakwazi kuba nawo wonke ama-services abantu aba-provide ama-service kulapho, but bayabizwa ama-service a-provide. Absolutely. Ngiyazi kwesikhathi esiningi ngisiza abantu othola isikhathi badlwenguliwe kwashaya cima. Iyawuthini umlayezo wenu kumuntu osuke edlwenguliwe nenithi yini ekumele angayenzi ngaphambi bafike kunini ukuze kungabe sekulahleka phela into ukuthi isitholakala ukuthi ngabe udlengulwe ngempela yini? So-ke umuntu uma edlenguliwe siyacela ukuthi basheshe bafike. Okay. Ngoba kunesikhathi la uthola ukuthi after so many hours asakwazi ukucollecta i-DNA lokuthi ubudoda noma nje yipi i-DNA ekhona. So uthola ukuthi siya cut off at 72 hours. Uma sifuna ukucollecta kakhulu kuma private area ku genital area. Okay. So siyacela ukuthi uma kuwenzekile basheshe bafike. Okay. Nokuthi ke bangagezi. Ngiyazi ukuthi kubhlungu akumnandi ukuthi umuntu ungagezi sekwenzeka into enje. Kubalulekile lokho ngoba ubufakazi sifunayo noma esifuna ukubuthola sifuna ukubuthola noma ikuphi emzimbeni. Absolutely. Yes. So ke ukugeza uthothi kuyalahleka ubufakazi. Okay. Nokuthi bangashintshi impahla abasigqokile ngoba ukushintsha beshiye mhlambe ekhaya noma bezigeze uthola ukuthi asakwazi ukucollecta ubufakazi kona ezimpahleni. Okay. Yebo, sithi ke yilokho nje ukuthi basheshe bafike bangagezi akhona ama-service okugeza bese beqedile. Yes, siya provide konke lokho. Okay. Ukuthi ke ngilafushana ukuthi ke ubufakazi lobu ngoba ungathi mawugeza bese beyahamba namanzi. Sicela ukuthi ungagezi mawukade unukubeziwe, sicela nezimpahla ungayishintshi usondele ngejubane uza kuthina. Ngiyazi ukuthi sesihlanganise ukunukubezwa nezingane zesifazane kakhulukazi kanti nabo abafana nkosamo sesikhathi bayanukubezwa behlukunyezwe. Nenithini kumlayezo nenokhipha kubantwana bebonke ukuthi ke ukuze angayitholi noma niyala abazali ukuthi ukuze umntwana wakhe engagcine nokubezeka akube kanje. Yiphi umlayezo nenokhipha? Sicela abazali ukuthi ingane bahlale beyibhekile. Uthola ukuthi ingane zibambeka kakhulu, zihlukumeza kakhulu uma zizodwa. Okay. Noma uthola ukuthi umama uyishiye zodwa uhambile. Uye la ayekhona. Ubuya sekwenzeke lokuthi ingane ihlukumezeke ngezimo ezihlukile. So abazali sesicela ukuthi siyacela protector ingane, yi-right yengane ukuthi ibe protected. Absolutely. Wena mzali nawe ke umuntu omdala noma ubani. Yebo. Ingane sisithi eya wonke umuntu. Yebo. Akusho ukuthi ngoba ngizalanga noma akusiyo yami biologically, but ngoba ingane eyami. Nokuthi mase kufikile ukuthi nakho ingane iyahlukumezeka, woza phela ureport ungaprotect umuntu ohlukumeza ingane. Ngike ngezwe la ukuthi kufina umuntu aphuthume eze mase kodwa ke mawusuka umuntu erephiwe kwesinye isikhathi uba nakho ukudida ukuthi konje ngiphuthuma epolice station noma ngiphuthuma esibhedlela ikuphi la kusuke kufuneka aphuthume khona. So uma sithi akaphuthume ayikho inkinga. Uya to the nearest clinic, uya to the nearest police station, uya to the nearest hospital. Okay. Noma ethole ukuthi uhlukumezeka endaweni mhlambe engekho
akho clinic eduze, but any government department, Okay. ama-phone belong to everybody uma uka-government department. Okay. Ngena lapho ucela usizo. Absolutely. Bazokufonela amaphoyisa, bakufonelele i-ambulance. Okay. Bese noma uza kithi e-crisis center noma e-Thuthuzela center. Impawu ke manje ngingabona ngazi umntwana wami ukuthi ngathi uhlukumezekile khona olunye udaba nje bengilibona ku TV ensukwini la ekuthiwa umuntu obengathi uthisha omkhulu ubonakele ingane wayo kodwa ke nobufakazi mhlawumbe ngafika kodwa wathi uthisha omkhulu ingane wena ke mawumzali uyibona ngani lengane uthi ngoba ngizosaba ukutshela ugcina usuyibona ngani lengane ukuthi ke hayi lengane le ihlukumezekile ngokocansi. Okay, kakhulu abantwaneni abancane kakhulu bayakhuluma. Esikhathini esiningi bayakhuluma. Yithina abantu abadala esivikela ingane ukuthi sithole usizo mashishana. Bayakhuluma noma kukhuluma umngani noma kukhuluma yena lo ohlukumeza ingane. Ahlebe lo munye wakhe. Loyo muntu angayireport amvikele. Number 2, uthola ukuthi ingane ehlukumezekile ziba nema injuries, uthola ukuthi ipentini Okay. i-underwear inegazi Okay. noma ama-vaginal discharges lokuthi sithi ama-vaginal discharge Okay. okuphuma ngaphansi akujwayelekile ey'nganeni ey'ncane kepha uthola ukuthi ingane isiba nalokho. So ilezo zinye iy'mpawu esibona khona nokuthi-ke ingane uthola ukuthi ayikwazi ukubamba umchamo. Oh, yes. Asisho ukuthi sikuhlunyeziwe ziningi izinto Ungabanga, yebo. kodwa one of- But one of them kungaba lokho. Okunye uthola ukuthi ingane isiyayisusa kwabanye. Okay. Akusasi ingane le oyijwayele ekhulumayo, ingane exoxayo ekhaya, Yes, isiyathula, isiyakhala uthole nje ikhala, ingasho ukuthi kwenzekeleni ngoba isaba. Kodwa ke mhlambe ke ninawo umlayezo ke eningawukhipha ukhiphe ke nje ukuthi na umlayezo esicela ukudlulisa ke ngayo lento ethinta ukuhlukumezeka kwabantwana. Umlezo sivamise kubanika abazali noma nje ubani umuntu omdala ukuthi siyacela nisheshe nifike. Okay. Ingane uma ireporta ukuthi nakho okwenzekile woza uzothola usizo ukuze sivikele ingane ezifeni eziningi ezingenzeka. Sicela futhi abazali ukuthi thina nje abantu abadala asikwazi phela ukuprotecta ingane siyikhulise kahle ngendlela efanele. Absolutely. Sithembe futhi ingane zethu uma ingane zisitshela. Yes. Yebo. No, sibonga kakhulu ngesikhathi osiphe khona sister. Ngiyathemba ukuthi ke konke ke bakuzwile emakhaya futhi ke bajabule kakhulu. Sibakhulumise abantu besilisa ukuthi uma sikhuluma ngokuhlukumeza kahle kahle sikhuluma ngokuhlukumeza ukuthi ibona abantu besilisa ikakhulukazi abenza lento yokuhlukumeza. Abanye babo basuke benziswa ukuthi nabo kubake baphatheka kabi ngaphambilini. Lokho ke kwenza ukuthi sifise ukuthi sibacela abantu besilisa ukuthi uma ngabe uke wahlukumezeka iya e-crisis center, iya eThuthuzela, iya emaklinikhi ulubika udaba mhlawumbe hayi ngoba uyolashwa kodwa ngoba siyokhulumisa nje ukuthi emqondweni sikusiza kanjani. Sithole ke abantu abaningi la Facebook page yethu belokhu bengena bebuza ukuthi imenopause kunalento yemenopause bathi ke bayafisa ongafika azobaxoxela ngayo. Kusase sitshelwa ukuthi la kwaZulu Natal umuntu nje ovalile ngemenopause omeja ngayo uDr Ziqulu. Kodwa ke dokotela ngiyaxaka ngoba usemncane ukuthi wawusumenopause kuphi ke manje. Kodwa ke dokotela awusibingelele usitshela ukuthi ubani wakabani usuka kuphi. Sesijabule ke masibona odokotela basebancane ngoba siyabuza sibuzele nalabo abafuna ukufundela ubudokotela. Wena obusemncane kangaka wenze ngani ube udokotela ufunde phi wayithola usuqeda kuphi ukuphi njengamanje. Siphe nalo background encane nje dokotela. Yebo. Ophambweni uphilisiwe Ziqubu. Ngokuzalwa ngiqhamuka eMnambithi ezakheni isection. Awubakithi. Ndesakhele. Yes. Ngaphuthula umatriculation wami khona. Absolutely. Then I went to UKZN Medical School. Okay. I went to UKZN Medical School la ngiqede khona class of 2020. Sorry, class of 2019. Oh, wacishwa ngasebenza phela sekufuka COVID bakithi. Yeah, sibhale ngazo. Nje washona ungasebenzanga, we lo COVID. Hawu ngenhlanhla ke wangakubamba. Yes. Ngeze kuthiwa umtholo uCovid. Usho? Hayi. Hayi wayone babeteleka ke kodwa kakhulu laba ngale le minyaka 2019.
kwahlale kutelekwa lapha esikoleni kodwa singabe sisabake lapha cha siyabonga dokotela ngesikhathi sakho mhlambe ke usukuphi manje Njengamanje ngisebenza e-Emmaus Hospital as a medical officer. This is my second year. Okay. No, siyabonga kakhulu. Nansi indaba ye-menopause. Ngokuyazi kwakho uchazela nje umuntu osemgaqweni Nkosi yami, umgogo nje ohleli lapha ekhaya. Yini menopause? Likhona igama lesizulu elichaza yona i-menopause le. Likho engilaziyo. Kodwa yebo, ngokuchaza isigaba esithize empilweni yomuntu wesifazane mangabe sekhambe iminyaka la khona akayeka khona ukuya ensukwini zakhe esikhathini for isikhathi esingangonyaka. Okay. Yeah. So lokho kusuke kwenziwa ukuthi ama ovaries amaqanda lawa asuke ngasakhiphi the hormones that are responsible for ukuthi eye esikhathini. Okay. Yes. Shuthi isigaba nje sokukhula esathi isigaba efinyelela kuso mawusukhulile. Yebo. Uma ke ivamise uqala eminyakeni emingaka ngizwela ukuthi ushilo ukuthi okhulile kodwa iminyaka emingaka esivamise uqala kuyo. Yeah, the average age is 55 years old. 55 years old. Okay. But kuyenzeka ukuthi sibe no premature menopause. That start in the ages before 8 to 10 years, around 40 years. Okay. And then we also have late menopause, which may start after 55 years. Okay. Yes. Manje ke ngiyayibuza mthi kuba ngumuntu wesilisa ngiyakwazi nami ukumenopause lapha noma ishaya mhlawumbe uhlangothi oluthile kuphela. Hayi cha, umuntu wesilisa udubula ezeyo ziyatetema mawusuka madoda iba ngapha nje kwabesifazana. Yes, iba kithi kuphela. Mhlambe ke yikuphi ke ubungozi bokopha noma usufike eminyakeni yemenopause ngoba bakhona abantu othola ukuthi usekhula khulile bese kubonakala futhi useyopha ubungozi buba kuphi lapho? Ubungozi buba sekutheni kungenzeka kusuke kuyizinkomba zomdlavuza. Okay. So yingakho kubalekile ukuthi wonke umuntu wesifazane at the age of 30 years they should have their first pap smear. Okay. Which is the screening for cervical cancer. Sisuke siscreena for umdlavuza wesibeletho. Okay. So mangabe usufike kulezo gaba usuke ususengcupheni yokuthi ungaba nomdlavuza wecancer. So ukopha okunye kwezimpawu zakho ukuthi ungaba nomdlavuza o ube noketshezi oluphumayo ngaphansi olunuka kabi. Okay. Ezinye futhi impawu lezo ukuncipha emzimbeni. Awumadoda. Konke lokho kungase kukhoze ukuthi kungase kukhomba ukuthi sekukopha ke manje. Yes. Mhlambe ke mangisuke ngopha ngoba ukhona omunye umuntu uthola usemdala Nkosi yami uyabothi hawu nakho sengiqala phansi futhi ethathe ukuthi mhlambe seku menstruation ayithi hawu sengibuyele esikhathini ulithola phi kusizo mayesebona ngathi kuyabuyeleka emuva nanokuthi usuke ebuye esikhathini noma kusuke sekuyingozi vele lokho. Kusuke ngasabuya esikhathini kusuke sekuyiyo ingozi ekhomba inkomba zeumdlavuza. So okumele akwenze ukuthi eye clinic yangasekhaya. Okay. Khona amaphilisi abaye bemnike wona ke. Azonqamula lokopha lokho. Okay. Emva kwalokho bazobe sebemenza le pap smear engishoyo le screener for cervical cervix. Okay. Benze iPPL. Yona ke iPPL isuke iscreener for endometrial CA. So bafaka kuyipayipanyana engathi straw. Ngiyalibona lipipe sesilifake lapha. Yes. Woza nalo lisakhe whatever lining that is there and then it's sent off to the lab kubonakala ukuthi akusiwo na umdlavuza lo omophisayo umuntu mangabe semdala. No, ngiyathemba ke impela bayasizakala ke abantu. Mhlawumbe umlayezo ogcina ongawukhiphela umuntu omdala njengamanje okusesimeni sokopha ungathini? Akuphuma bhekephi? Ngingathi akaphuthume eclinic yangasekhaya ezokhona ukuthi ethola usizo bezomnikeza lamaphilisi okunqamula ukopha. Emva kwalokho bazobe sebekhona ukuthi bemenze pap smear. From the clinic bazobe sebemrefer eya esibhedlela kodokotela bezokhona ukuthi becheck ukuthi
ngabe le bleeding le isuka kuphi, ngabe isuka kiwumlomo wesibeletho noma isuka ngaphakathi kwi-lining yayo. Kade ngisasho ukuthi kumakhaza la kodwa ngiyabona ukuthi ke amakhaza awezwakali nangqongqosho uyigqokele nje iskipa yabona ukuthi hayi akumakhaza kangakho. Asibingelele ngqongqosho sikwemukele ohlelweni. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu. Cha udokotela bese ezosigoqela ke sikhuluma la ngemenopause la engqongqoshe bese sikhuluma kodwa ke ngesikhathi lesi la abantu abadala otholthi ke usebona ke manje uyopha umuntu omdala bese sithathile kwasibeka but ke besifisa ukuthi usiphe ama signs and symptoms ukopha ukuthi kukopha nempela ukuphuma kwegazi kodwa ke mhlawumbe kukhona amanye ama signs and symptoms ongasinika wona. Yebo, mangabe usu approach menopause as umuntu wesifazane uzoqala manje uba nama irregular menses, so isikhathi sakho kuzoba la khona ozowaya khona esikhathini ezinye inyanga ziyakweqa phinde uzweqe ube nesifuthe okay, which we call hot flashes. Okay. Omunye uzoba nama mood swings. Yes. Uzoba nencindezi noma uyathukuthela lapha enzansi uba ulaka. Yes. Ulaka. Lapha enzansi uba ne vaginal dryness. Okay. Omunye ulahlekelwa isitho sangasese sithi siba dry kakhulu. Yes. Ube nene discomfort during inkonzo. Okay. Omunye futhi akasalilangazelela ucansi. Awu kodwa Nkosi. Yebo. Enye into futhi eyenzakalayo baba nama joint and muscle pain ngoba leli hormone leli which is responsible for the menstrual cycle angithi sithe liyancipha mangabuza kwi menopause, so kwenzeka osteoporosis, so amathambo ayaqala manje ayaseseka. Uyakhumbula ukuthi ngathi ufaka usizi kuyo yonke into. Osteoporosis awuhluphi nange ngifail medicine. Yonke into ufaka usizi yonke noma bebhala ubhala kabe eqane bese faka usizi like notice simplifitis stereotypes usizi konke nje. Cha siyabonga kakhulu dokotela ngokusibeka esithombeni. Ngiyazi ukuthi ke baningi abantu abadala abayithola bengaphansi kwalesikhathi lesi esigaba noma esikhuluma ngaso bese ke uthola sebeyopha abanye mabefika ezibhedlela kuthiwa kusalindwe ukuthi ke aqale amukopha ngaphambi kokuba mhlambe yini leyo enisuke niphe kwayo ke lapho manisathi ake kumukopha kuqala bese simasi izokuchecka komunye uthi nesikhathi ke njalo uyasaba phela ubona nayo lento le engazuthi yamqine. Yes. So into eyenza ukuthi i-pap smear ukwazi ukuyenza uma umuntu esimame esoba. Okay. So into esiyenzayo asimlindi nje ezeyimele yena, siye simnikeza amaphilisi okusuppressa the bleeding. Cyclopentone is one of them. Okay. Sisamnika ucyclopentone ukuthi unqamule lokopha, sibuye simnikeze futhi amanye amaphilisi azokhona ukuthi akwakhe igazi ngoba njengobopha nje igazi emzimbeni liyehla. Yes, so as soon as ukopha then sesimbiza la eduzane simenza i-pap smear. Okay. Because we don't want our cells to interfere with the menstruation. Absolutely. Yes. Cha ngikuzwa kahle mina ngani yakwethu ngiyathemba nabantu abadala bakuzwile le emakhaya nje ubuyebe kahle. Ngqongqoshe si excited sise Bergville sizokwenzana eBergville. No asibonge Ntokozo, eBergville namhlanje sizogubha sibungaze usuku lwabantu besifazane oku Men's Day. Lolu suku ke safika nalo ngokuthi ngo1956 omama bahlangana beholwa omama bakaKhongolose belwela nabanye omama by the way ngoba phela kwakuomama bakaKhongolose omama bakwi-business abasebabandleni kuma NGOs bonke base bekhuluma ukuthi sebekhathele indaba yokuthi ubandlululo luyaba affecta nabo njengabantu besifazane phezulu ukuthi bevele benencindezi yokukhulisa imndeni benencindezi yokuthi imndeni ayisebenzi imndeni ayidli sekufuna manje ke baphinde baphathe amapasi bathi cha kwanele enough is enough bavumelana ke ukuthi bazohlangana bamobilize omama eSouth Africa yonke bakwenza ngempela into engakaze yenze ungakabikho cellphone ingakabikho cabanga nje ngo1956 ukuthi umobalize akushuthi kufuna ugibele esitimeleni uyolala eduze kamakhelwane umaziyo ubhudo wazosibani umemeze nabanye nimemezana nje ukuthi niyafonelana abantu ababelapha nabesifazane babe bengaphezulu ka20,000. So namhlanje ke sizogubha lolo suku into eyenzeka unyaka nonyaka leyo ukuthi after 1994 kwathatha isinqumo sokuthi lo yamsebenzi walaba abantu besifazane wawubaluleke kakhulu
umhla ka9 August kufuna sihlale sikukhumbule ukuze sikwazi ukuthi nathi njenge generation entsha sikwazi ukuthi siyikhumbuze ukuthi babe khona sinyathele emahlombe abo siphinde nathi sikhubeke nokwenza sho ukuthi intuthuko yomuntu wesifazane siyayibamba. Inyanga ke lesikuyona nalolu suku ke sikhuluma ngalo namhlanje olwabantu besifazane. Umlayezo nje ongavela kuwe ngqongqosho ukhuluma nje nomuntu wesifazane lapha ekhaya nabanye ke abasebenza ngaphansi komnyango wakho. Well, okokuqala nje into ozokufuna sikwenze and I think yenye yemiyalezo ebibekwa uNdunankulu njengoba bebekhuluma lapha ukuthi umuntu wesifazane ubalekile. Umuntu wesifazane kufuna umphakathi simphathe kahle simhloniphe ukuze umuntu isizwe esikhulu ngoba ngeke kube nesizwe esikhulayo uma unabantu besifazane abahlukumezekile. Yingakho ke enye yezinto esixoxayo ukuthi kulo 30 years we democracy kuze kufike namhlanje i-theme leyo namhlanje by the way iziphi izinto esezenzekile yikupho kufuna kwenzeka ukuya phambili. Enye yokuqala esixoxayo nomama nabantu besifazane indaba yokuhlukumezeka kweingane nomama nalento esiyibiza ngokuthi femicide okuyi-GBVF. Siyayikhuluma ke leyo ndaba kakhulu ukuthi ngeke ukuthi umuntu wesifazane ukhululekile uma ngabe umuntu wesifazane esaba ukuhamba ngisho emgwaqweni. Ngeke ukuthi umuntu wesifazane ukhululekile umuntu wesifazane ume kwakhe esaba ukukhuluma njengoba uyazi ukuthi uzoshawa ngempama uyazi ukuthi uzokhahlelwa kuzokwenzekani. Ngeke sithi umuntu wesifazane ukhululekile uma njengoba sibona in the past 2 weeks Ntokozo ingane ziyalahleka zamantombazane ziyatshontshwa kwenzekani. So sithi ke njengomphakathi asixoxe ukuze sibone ukuthi umuntu wesifazane simkhulula kanjani. Siyafisa futhi ukuyixoxa indaba yokuthi i-gender based violence Ntokozo noma ukushaywa nokuhlukumezeka komuntu wesifazane ebudlelaneni abasuke bekubona akusiyo into engaqedwa uhulumeni kuphela. Yinto edinga ukubambisana phakathi kwahulumeni nomphakathi, phakathi kwamhulumeni nobuholi bomphakathi, phakathi kahulumeni nobuholi bamabandla ne-society in general. Besixoxa lapha ngaphakathi Ntokozo ukuthi enye yezinto kufuna sixoxe sibambisane nayo nobuholi bendabuko ukuthi uma kunengane neminyaka ewu9, ewu10, ewu11, ewu12 ekhulelwe sithule sithini siwumphakathi. And asikwazi ukuthi siyihloniphise leyo nto siyibize ngokuthi teenage pregnancy ngoba phela umntwana ona9 akakwazi ukuvuma. Umntwana ona10 akayazi into wrong ne right uma ngabe kukhulunywa ngento zocansi. Kubalulekile ke ukuthi sibe ne dialogue ne discussion nobuholi bendabuko nobuholi bamabandla nomphakathi wonke sibambisene ngoba kwezinye indawo uthi umntwana eneminyaka ewu9 ekhulelwe ahamba ayothola ingane nengane. Uyabona ukuthi ingane nengane isimo esinzima kakhulu leso. But abanye abazali Ntokozo baya accept ukuthi ithi ingane yakhe sineminyaka ewu10 bese kufika umuntu ona 20 noma ona 25 khulelisile bese afike leyo muntu ethi ufuna ukuzohlawula ebese umzali accept inhlawulo. Uyithatha kanjani inhlawulo yengane eneminyaka ewu10? Uyithatha kanjani inhlawulo eyengane eneminyaka ewu14? Ingane na14 ayazi lutho. Siyazazi ingane zethu siyikhulisile lapha akakwazi ngisho ukupheka ipapa. Uma epheka ipapa ufuna umlinde lana umtshela ukuthi goqoza manje la nempuphi ipapa lakho. Manje umuntu ongakwazi ukupheka ipapa akhohlwa ukufaka usawoti. Uzokhumbula kanjani uma usuthi wena awu. Uyabona manje umuntu okhohlwa ukufaka usawoti uma epheka ipapa wazini ngento zocansi. So thina abazali kwesinye isikhathi bakhona abanye athi umuntu ekhulelisa ingane na14 afike la ekhaya athi ufuna ukuzohlawula ebese ngiyayiaccepta leyo nhlawulo. Uyabona ukuthi kusho ukuthi nami ngiyiphathi yobugebengu ngoba phela kusho ukuthi nami khona izinto engingazenzanga ngoba ngikuthatha kanjani ingane yami ihlukunyeziwe. So into esixoxayo ke ukuthi cha asibe nayo dialogue nabaholi bonke sikwazi ukuthi siyikhulumise indaba yokuthi cha kukhona lapha ekufuna sidwebulayini khona ukuthi no le ingane sikurapiwe akunanhlawulo ezoba enough ukuthi kungahlawulwa. Besixoxa indaba yokuthwala ezwele ukuthi enye izinto ekufuna siyixoxe nobuholi bendabuko ukuthi
lapho okusaqhubeka khona siyivimba kanjani leyo nto ngoba iseyiphathi yokuhlukunyezwa kweingane zabantombazane and uma ngabe singakwazi ukuthi ingane zethu siyiprotecte namhlanje kusho ukuthi ngeke sibe nabo mama besizweni Ngena iyini lento yecluster mawungabeka nomuntu esithombeni. no injalo Ntokozo uma ngabe silapha ku-executive council le ibizwa ngokuthi cabinet ngendlela elula kuyaye kube khona ama-clusters ahlukene Okay. kwi-cluster engusihlalo kuwona i-cluster ebizwa ngokuthi social cluster Yes. okusho ukuthi ama-departments onke lawa adila noma sebenza ngezinto ezisocial sihlala khona sixoxe bese siyayithatha into siyimikise kwi-cabinet kuleyo-ke cluster kuhlala u-department of health u-Department of Social Development, Department of Education, Department of Human Settlement, Department of u-DSEC. Yes, Bale 6 ne? Yes, and Sports Arts and Culture. So yongqongqoshe ke labo abahlala ndawonye baxoxe ukuthi bazokwenze njani ukuze ngikhohlwa agriculture, Yes. Department of Agriculture. Sizokwenze njani ukuze sithuthukise umphakathi ngeindlela ezihlukahlukene. Absolutely. So sivumelene ke kuleyo class ukuthi indaba yokukhulelwa kweingane ezincane indaba esekufuna siyisondele eduze manje Absolutely. singaloku sixoxa singaloku siyimemeza kodwa sibe nezinhlelo esizokwazi ukuthi sizoziimplementa ukuya phambili so uma seyihlangene ke kahle izinhlelo zethu sizobuya sizoyixoxa la kwishow sisho ukuthi cha nazi izinhlelo esizibekayo and nayi indlela esifuna ukusebenza ngayo kuya phambili kodwa esikucelayo nesikucela kakhulu emphakathini ukubambisana Yes. nabazali ukubambisana nomphakathi ukuthi ikhona into abazali okufuna bayivume nemphakathi ekufuna bayivume ukuthi izingane zethu okokuqala nje uma sikhuluma nazo siyayisithi izingane zethu aziyithibi Absolutely. okokuqala lokho Yes. and sikhuluma lokho noma ngabe sikhuluma ngani noma sikhuluma nge-HIV and AIDS noma sikhuluma ngokuthi umuntu uyavikeleka siqale sithi ingane ayithibe Yebo. ingaye emshikashikeni wocansi ingakakulungeli lokho Absolutely. ngoba uke emshikashikeni wocansi ngaphandle kokuthi ingagcina ithole isikhulelwe ibingahlelanga but umzimba wengane Ntokozo usuke wona qobo ungakakulungeli ukuthi ikhulelwe so siqale sisho njalo kodwa kubalekile ukuthi abazali sivumelane nabo ukuthi ezinye zeingane zethu seziyaya emshikashikeni wocansi Absolutely. senze njani ke ukuthi lezo ingane eseyingenile kulomshikashika siyivikele siyivikele ekutheni singakhulelwa siyivikele ekutheni izifo ezithethelana ngokocansi zingayingeni so iprogram yethu ke ya social cluster izobukhuluma ngakho konke lokho among others okokuqala nje Ntokozo kufuna sikuvume ukuthi ayikho ingane ekhulelwe eklasini Absolutely. ngaphandle kwengane mhlambe ke ehlukunyezwe uthisha Yes. kodwa Nakhona ingane kubi seclassini kodwa. nakhona akuvamile Ngaba se-office mhlawumbe. akuvamile ukuba Hayi la seklasini eklasini, asingathi akubi kodwa Yeah. sithi akuvamile ngoba Akuvamile. asazi kahle La eklasini. so Edeskini. edeskini Absolutely. so akuvamile ukuthi kube seklasini Absolutely. unless kukhona ubudlelwane between uthisha nengane noma ingane nenye ingane yabona kodwa akubi kuningi kanjalo Yeah. ingane azikhulelwe eclinic Yeah. ingane ayikhulelwa esibhedlela Yebo. yabona ingane zikhulelwe emakhaya emakhaya kusuke kukhona ubuholi bendabuko kukhona umholi wendawo Yep. kukhona umzali kukhona ugogo kukhona uanti kukhona ubani kukhona umphakathi Bhuti. yingakho ke kubalekile ukuthi i-dialogue yethu ayibe phakathi kwethu nomphakathi ukuthi senze njani sibambisene ukuze ingane zethu ziye ukukhulela Absolutely. senze njani sibambisene ukuthi abantu abadala bayeke ukukhuleliswa ingane ezincane ngoba eziningi zale ingane ayikhuleliswa wontanga baba Eyi. zikhuleliswa imdodovu yamakhehla Absolutely. esikisiganiwe esifuna ukudlala njengezingane Hey. sikuthini ngalokho of course nalowo ngayena uyabona nje Ntokozo ingane na 14 Yeah. uma ikhuleliswa umuntu ona 25 umdodovu wakhehla loyo Absolutely. 25 ikhehla lelo Ofoto okhokho lapho. hayi okhokho ke lapho nasesisayikhulumi ke yapho uyabo so ungambuko wakho umntwana emncane ubusuthi hayi lo uneminyaka u23 hayi bas ikhehla lelo Absolutely. so kufuna sixoxe nabazali ukuthi wena njengomzali uma ngabe u23 year old wakho elethe ingane egqoka iuniform endlini yakho uthula uthini umuntu omdala uthula uthini ngoba uhulumeni phela akekho lapho khona wena Yebo, yebo. so kufuna sixoxe lekho ukubambisana ke but sithe sikule cluster sizoba nama programs esizowalida mhlambe siholwe uDepartment of Education Okay. sibe nezimbizo zabazali lapho uDepartment of Health Education no Social Development uzoqala siqale sixoxe ama dialogue la Yeah.
senze njani ukuvikela izingane zethu ngoba okunye kwezinto uma siziproposa abazali njengoba wawusho balwa bathi hayi uhulumeni usufuna manje izingane zethu ziqale zingene emshikashikeni wocansi uhulumeni wasuyahlehla kwathi hayi siyakuyeka ke ngeke sisakusho kodwa iqiniso ukuthi izingane ziyaqhubeka ziyakwenza lokho izingane ziyaqhubeka zi-exposed so kufuna sixoxeke nabazali ukuthi ngokwabo babona ukuthi yipi indlela yokuvimbela noprotector noma ukuvikela izingane zethu sisho nathi njengohulumeni ukuthi cha thina sibona lokho nabo basho ukuthi babona lokho bese sigcina sibe nento ephakathi nendawo esizokwazi ukuyimplementa sonke ngoba inkinga Ntokozo akusingane yaka Van der Merwe naka Stenhazen nakwabani ekhulelwayo ingane yakwaSimelane yakwaMaphisa yakwaKhoza manje kufuna siyixoxe lapho ukuthi lezi ezinesithakazela izingane kanti konakalaphi naleza kaDlamini hayi impela kuba lapho nje kube lapho cha Ngqongqoshe ngiyajabula ngiyazi ke ngeviki elizayo uzobe ushaya wethula ibudget le isabelo mali sakho somnyango ukukhumbuzisa nje abantu sisuke senzani lapho ngiyazi ukuthi bathe ngolwesithathu ngeviki elizayo isabelo mali semnyango wezempilo isho ukuthini lento yokwethula kwesabelo mali Sabelo mali Ntokozo iyaye ithi njalo nakuqala unyaka zimali uhulumeni noma ishayamthetho siyasicazela njengemnyango ukuthi wena njengomnyango uzothola imali isabelo esingaka lo yamnyango uthola isabelo esingaka uma usucazelwe ke usicazelwe ishayamthetho ngoba ishayamthetho esicazelayo sekufuna sibuyele ke siyeshayamthetho ukuthi cha kulo ya 10 rand ubuno 100 rand thina wena shayamthetho ubuno 100 rand thina njengomnyango waka health usiphu 10 rand kulo 10 rand osinike wona sizowusebenzisa ngalendlela siuqaze nathi ke ukuthi lo 10 rand esiwunikiwe sizowusebenzisa kanjani kwenzelwa lokho ke ukuthi uma sesibuyele esishayamthetho singafiki nje esishayamthetho sithi hayike benisinikile imali siyisebenzisile sesiphela lapho kanti ishayamthetho sine responsibility yokuthi sisicazele imali bese phakathi nonyaka siloku sibuka ukuthi siyisebenzisa ngendlela okuyiyona yona yini kodwa indlela yokuthi bakubuke lokho ukuthi right ekuqaleni sibe sinika sibatshela ukuthi sizoyenzana bavume bangavumi basitshela ukuthi shintshani lokhu fakani lokho bese siyahamba siyosebenza sesiyabuya ke nasekuzophela unyakazi mali sesithi hayi ke njengoba nani sinikile u10 rand wenu na indlela esiyisebenzise ngayo inhle lento manje ngiyibuza mina ukuthi ngeke ngizokuthiwa ivote niyayivotela kungenzeka nabanye bayivotele bethi ngaphumeleli igcina ingaphumeleli futhi lokho kungasho ukuthi kumiswa yonke yini into makhona abantu nje asivoteli lento le kungenzeka kakhulu Ntokozo angithi phela ishayamthetho sisinika imali bese sithi kuthina hambani nangu 10 rand sinikile ebese siyabuya ke size ecomitini la kwa health siphinde siyemshayamthetho siyothe ecomitini la kwa health kulo 10 rand esiunike ishayamthetho sonke sisebenzisa kanje sizile ke ngesikhathi besisecomitini ngeviki elidlule inhlangano lenye MKP ithe cha yona ayisiphasisi bafisa kuvalwa ibhedlela manje uma ngabe bengayiphasisi beze befike bengayiphasisi nasesishayamthetho qobo kuyosho ukuthi ayikho imali yokukhokhela odokotela kuyosho ukuthi ayikho imali yokukhokhela onesi ayikho imali yokuthenga amaphilisi ayikho imali yokukhokhela udiesel ohambisa ama-ambulance kosho ukuthi konke kuyama kodwa ke siyathemba Ntokozo ukuthi masifika abazokwenza lokho ngoba bathi basebenzela ukuthuthukisa umphakathi siyathemba ukuthi bazokukhumbula lokho mase befika bazi ukuthi le mali okufuna isetshenziswe isuku ingezodliwa uNgqongqoshe isuku ingezodliwa uHOD kodwa isebenza ekutheni umnyango ukwazi ukuthi usebenze emphakathini cha sinethemba ukuthi onondlebe uzwile lapha emakhaya Ngqongqoshe sikuphekethe ukuthi ungasigoqela nje uhlelo Siyabonga kakhulu Ntokozo sibonga ukuthi uhlelo lwethu lihambe kahle ngiyathemba ukuthi nalabo kade bekhona bezokhuluma namhlanje bakhulume kahle kakhulu ngibe nenhlanhla nje ukuthi ngithola udokotela osemncane dokotela impela ngimthole sakhulume sayichaza kahle uyabona le ndaba yemonopause Ntokozo iudaba ekubalekile ukuthi siyixoxe nje siloku sixoxa futhi kusuka mhlambe towards the end of the year siphinde siyikhulume ngoba ifuna siloku siyikhuluma nje kakhulukazi kuthina abantu abamnyama siyijwayele ngoba asijwayele kahle uyabona nje ukuthi nangabe uhlele ekhaya mina uma wami eqala ukungena kulesi sigaba wayethe evula iheater la ebevula ifan la how manje ungazi ukuthi awukwenze njani kuyashisa ke kodwa kuyabanda kodwa unama hot flashes uyabona so sagcina siyijwayele ukuthi hayi siyayazi into yakho because kuyabanda la endlini kodwa yena unama hot flashes so kune heater la eceleni kwakhe kuphinde kube ne fan ngapha ukuze
manje uyabona uma singayi-understand siwumphakathi leyo nto ingagcina yenza ukuthi isizwe sethu sibabuke ngenye indlela abantu abadala but kubalulekile futhi ukuyichaza ngoba indaba ye-menopause iyaba-affecta nabantu asuke beshadile. Absolutely. And uma siyichaza lana nobaba bazolalela bezwe ukuthi hayi ngoba kunenkinga ingoba kufike lesi sigaba bakwazi ukuthi babambisane ukuze bakwazi ukuthi baphile kahle. So ngijabule kakhulu ukuzwa i-topic and ngiyathemba ukuthi sophinde siyibuyise so that siphinde siyichaze kabusha izingene nje i-understandeke but siyabonga kakhulu kubo bonke akade bekhona. Ngiyathemba kuyiquba uzwile ukuthi uzobuya njalo sezolokhu ebuya kuzozabe ingane yakho la. Sibonge kakhulu ke kulolu hlelo siphoqa isikhathi ngasivalelise sithi kulungela ke bye.